Khona engisabisa kakhulu-ke lenethi ngisho ungayimisa inkosazana, ufuna ifoni nihamba ebuhleni, ufike usubakhiphile abakini. Yo, hi, yaze lazi izulu likaShembe maNazaretha. Wathi uShembe uma nisemhlanganweni insizwa umike yamisa yamisa inkosazana yacela iy'namba, uthi ngaleso sikhathi ucela iy'namba kuye, uyasula umndeni wakho, usule nomndeni wale nkosazane emhlanganweni, bese kulothi isono kuwe. Yakhipha umfundisi umthetho ongakithi ngapha eMpangeni, wayehamba uhambo nenkosi ilanga, uthi usuke ephakameni washela inkosazana yamqoma. Shembe akusiye umuntu uthi yathi kade imqoma ngaso lesikhathi wabizwa endlini emhlophe. Mntana uShembe akaboni nina. Wabizwa ithi inkosi ilanga, mfana kaMthethwa, sengihambe nawe iphethe kahle yonke leminyaka ubusuku nemini, kodwa manje usuwonile emzini wasephameni, thatha imthola kuhamba ubuyele uye kini. Wathi uShembe uma nisemhlanganweni insizwa umike yamisa yamisa inkosazana yacela iy'namba, uthi ngaleso sikhathi ucela iy'namba kuye, uyasula umndeni wakho, usule nomndeni wale nkosazane emhlanganweni, bese kulothi isono kuwe mzukwane nihambe emhlabeni kuthiwa sibanibani wena washada nosibanibani ngelanga lokuthi emhlanganweni othile. Uma wona laphakameni yogezwaphi? Uma nona ebuhleni yogezwaphi? Inkosi ibusele ikuzwile.